Ngiyabingelela bazalwane egameni elihle elomfelo wethu uJesu Kristu Inkosi. uJesu Kristu Inkosi, uyadumiseka, uyabusa, uphakeme kakhulu, ungcwele. Kuyintokozo bazalwane ukuthi siphinde sihlangane namhlanje la ka-Theocracy Networking Embassy. Siyabonga ukuthi ubuye futhi. Siyabonga nje bazalwane, siyamukela ama-new subscribers, abazalwane bakade babakhona bangama-subscribers. Sithi welcome once again kule channel. Kuyintokozo, kuhlezi kuyintokozo ukuba nani bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Angihambi-ke ngedwa bazalwane, sibabili egameni likaJesu namhlanje. Amen. Amen. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu sisami ngethuba. Ngiyabingelela bonke abazalwane abasibhekile ngey'ndawo ngokuhlukana kwenu la nikhona. Siyabonga nje kakhulu bazalwane kumusa kaNkulunkulu ukuthi nisibheke, nathi siyajabula kakhulu ukuthi bakhona abawuzwayo umlayezo ovele enkosini ngathi. Amen bazalwane. Amen. Lo nibingelelayo-ke lo uNosipho owakesibiya, umntwana kaNkulunkulu okholwayo, osindisiwe, othanda uJesu, isebenzisi sikaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu ngokuphelele, umfundi kaJesu Kristu egameni likaJesu. Amen. Amen. Onibingelelayo ngapha uThandeka Ncwane, Mrs. Ncwane. Bazalwane, Nkosi yami, ngiyabonga nje nami ukuba umfundi kaJesu Kristu waseNazaretha omsebenzelayo uNkulunkulu full time. Amen. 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 Namhlanje-ke bazalwane, singamoshi isikhathi, sifisa nje namhlanje ukukhuluma ngesihloko esithi umphumela wokungaxoleli noma wokungathetheleli. Sifisa nje ukukhuluma leyo ndaba le, kunevidiyo uMamncane ekhuluma nge-forgiveness. Siyacela ukuthi uma ungakayiboni uyi-check-e khona la ka-Theocracy Networking Embassy. So-ke sizoqhubeka kuleyo topic-ke namhlanje ukuthi u-part 2 lona, ukuthi if umuntu engathetheleli, if umuntu engaxoleli, if umzalwane namagqubu, imuphi omonakalo noma ubungozi balokho, yini engaba umphumela wokuthi umzalwane akathetheleli, umzalwane akaxoleli. Amen. Haleluya. Amen. So-ke ngicela siye ezwini likaNkulunkulu bazalwane, sizovula ama-scriptures nje ambalwa. Sizoqala sivula uKorinto yokuqala chapter number 28, sizofunda khona uverse number 32 egameni likaJesu. Korinto yokuqala chapter 11, sorry. Sizofunda uverse 28, sigcine uverse 32. Amen. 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 Haleluya bazalwane. Incwadi engcwele ifundeka kanje: kodwa umuntu akazihlolisise, khona-ke akadle lesi sinkwa, aphuze lesi sitsha. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala, uma engawuhlukanisi umzimba weNkosi. Ngenxa yalokho abaningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina, besingayokwahlulela. Kepha nxa sahlulelwa, siyalwa yiNkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Haleluya. Bazalwane, okuvelayo nje kimi kule ncwadi bazalwane, qala nje kuverse 28 angithi, kodwa umuntu akazihlolisise yena. Haleluya. Kubalulekile bazalwane ukuthi sizihlolisise thina, uzizwe wena emoyeni ukuthi uxolile na. Zikhona-ke izimpawu ey'bonisayo bazalwane ukuthi umuntu akaxolile, ziningi kakhulu. Uyezwa nje kwesinye isikhathi uma ungakaxoli bazalwane, nami ngike ngafika ezingeni la ngizwa khona ukuthi umuntu akamxoleli. So iy'mpawu zakhona ukuthi mhlawumbe uma ukhuluma ngento ayenza kuwe uvele ukhale bazalwane, uhlulwe nje ukuyibamba, okusho ukuthi kukhona ubuhlungu, awakamxoleli lowo muntu lo wakwenza leso senzo. Okunye futhi okuzimpawu bazalwane zokuthi awakaxoli, awuba nokuthula emoyeni wakho. Uyezwa ukuthi hayi mani, angithokozile emoyeni wami, awubi nokuthula. Lezo impawu engisazikhumbula okwamanje, sisazoqhubeka kodwa iNkosi isichazele. Amen. Amen. Uthi-ke la kuverse 28 bazalwane, ukhuluma nabazalwane umpostoli Pawuli. Uthi uma ngabe ukhona odla, uqala athi umuntu nomuntu akazihlolisise yena. Amen. Bese adla-ke isinkwa, aphuze isitsha etafuleni lenkosi. Uthi ngokuba lo odla umzimba wakhe engawuhlukaniseli iNkosi. Uthi
uyidlela iphuzela icala. So-ke lowo muntu loyo mangabe engawuhlukanisela umzimba wakho uhlukanisela inkosi, leyo nto leso sidla akazidlayo, leso sitsha akasiphuzayo esiyisimboli yegazi likaJesu, mayenza lezo zinto uyidlela icala. Isifundisa-ke le ndaba, isifundisa ukuthi mangabe umzalwane ezodla isidlo, kubalulekile ukuthi azihlole ukuthi umzimba wakho uhlukanisile nokuhlukanisela inkosi. Ukwenza njani ukuhlukanisela inkosi? Ukuthi siwuhlukanise nokuyisono, nokubi, nokungcolile okuningi, ukuthi njengoba namhlanje sizobheka kule ngxenye yokuthethelela. So-ke izwi kaNkulunkulu lithe sibathethele abasonayo njengalokhu noNkulunkulu esithethela nathi. Umthandazo uJesu omkhulu asifundise wona uthe usithethelela izono zethu njengalokhu nathi sibathethelela abanamacala kithi. So if we forgive abantu izono zabo, uzachaza uJesu lapha kuMathewu chapter 6 athi uma sibaxolela abantu izono zabo, noNkulunkulu nathi uzosixolela. Kodwa uma singabaxoleli, nathi angeke sizosixolela. Kanti ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu ongakudinga ukuxolela uNkulunkulu, akekho umuntu ongakudinga ukuthethelelwa uNkulunkulu. Ngiyakudinga ukuthethelelwa, uyakudinga mzalwane wami ukuthethelelwa uNkulunkulu. So ithini-ke le ndaba isifundisani? Isifundisa ukuthi kubalulekile ukuzihlola uma singayihloli kuphela uma sizodla isidlo. Yes, uma sizodla isidlo la isifunda khona kukhulunyelwa indaba yesidlo, but into okuyihlola uthi kwenye indawo uApostle Paul chapter 16 khona eKorinte uthi asizihlole ukuthi sisakukho yini ukholo. So le nkonzo yokuyihlola ukuyihlolisisa, njengoba namhlanje sikhuluma ngamagqubu, umzalwane ukuthi ayihlole ukuthi ngixolile yini njengoba kade seshilo noma mncane, ngithethelele yini. Because uma umuntu edla isidlo sikaNkulunkulu enegqubu, uma umzalwane ehamba eqhubeka ekukholweni enegqubu, ngaphezu kwalokhu uma mncane asekumentionile, enye ubungozi balokho ukuthi okay, uthe uverse 29, ngoba umuntu uma uyidlela iphuzela icala, uma ngabe edla isidlo senkosi engahlukanisela umzimba wenkosi, uzathi-ke masethi kwelinye ivesi athi yingakho abanye uthi there is why many of you are weak and ill, yingakho abanye kini bebuthaka begula. So le nto yokuthi umuntu akaxolile, akamxolele umuntu omonile, akamthethelele umuntu owamenza ukubi, leyo nto bese aqhubeka adla isidlo senkosi, leyo nto yenza ukuthi ukugula nakho kube lula ukuthi makufika kulo muntu kungene, because kunento kaSathane kulo muntu. Igqubu into kaSathane, izwi likaNkulunkulu lesifundisa ukuthi sibe namagqubu. So umuntu uma engaxolele, automatically lokho kuwukuba ligqubu. Lithe izwi likaNkulunkulu encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 13, uthando lukunene, uthando luyabekezela, luzigabisa, luthokoza ngokungafanele. Wathi uthando alunagqubu, it does not keep a record of wrong, ukuthi ubani ungonile, asigcini lokho. Uthando lwagcina amagqubu. So-ke uma ngabe umuntu enamagqubu, it is very likely ukuthi even usickness emhlasela angakwazi ukuwunqoba, angakwazi uku-overcome. Uthola ukuthi omunye umuntu uyagula, hhayi ngoba eguliswa ngoba amadimoni, kanti uguliswa ukuthi sithe isifo masihlasela emzimbeni wakhe ngenxa yokuthi akekho right, akekho kwaze kwaphazamisa i-health yakhe ngokuthi aze abe buthaka enyameni, agcine segula. So-ke khona abantu abagulayo namhlanje okubiza ukuthi nje bayihlambulule, baxolela abanye abantu ababonile ukuze bakwazi ukuphulukiswa kulokhu ukugula okubahlasela emzimbeni wabo. Well, ukugula akusiyi case kuphela ukuthi ngoba umuntu wonile noma ngenxa yokuthi umuntu akaxoleli, akusinje, akuhlezi kuyilokho, but kungamanye ama-causes okwenzayo ukuthi u-sickness may-attack-a ukwazi ukufika kumuntu, ungene uhlale uthole indawo, because lo mzalwane noma lo muntu unamagqubu ngaphakathi kuyena. Amen. Haleluya. Haleluya. Bengicela nje nami ukufaka okumbalwa bazalwane. Lithi iBhayibheli ubumnyama nokukhanya kuhlalelana bazalwane, akunakho ukuvumelana ubumnyama nokukhanya. So bazalwane, uma unamagqubu enhlizweni yakho ngeke ukwazi ukuthi ube nokukholo. Angithi lithe izwi likaNkulunkulu ngemvimbo kaJesu siphulukisiwe. So uma unogqubu enhlizweni yakho ngeke uzukwazi ukufinyelela ekutheni ulikhole lelo izwi lalo, ngeke uzusizakale. Haleluya. Amen. Amen. Okay-ke ngicela sifunde izwi elilandelayo-ke, sifunde Izaga chapter number 3, sizofunda uverse 1 kuya kuverse number 10, noma sobona nje sisigcinaphi, kodwa nje siqale la verse 1. Izaga chapter number 3 egameni likaJesu. Sikulento bazalwane singakhohlwa, sikulento yani, sikulento yamagqubu, ukuthi ibuphi ubungozi bokungathetheleli, iziphi izinto noma ama-disadvantages ongathetheleli, ibuphi ubungozi
obenzakala empilweni yomuntu uma ngabe engaxoleli, engathetheleli. Chapter number 3 sizoqala ukufunda verse 1. Amen, haleluya. Ifundeka kanje bazalwane. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami, kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami, ngokuba iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Isihe neqiniso makungakushiyi, ubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho, ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciko kwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Mesabe uJehova, udede ebubini. Lokho kuyakuba yimpilo emzimbeni wakho, nokuhlunyelelwa kwamathambo akho. Amen. Hallelujah. Amen. Usuphela into verse 8. Amen. It's 8. Okay-ke. Into esitholayo la bazalwane, ncika uNkulunkulu ukhuluma indodana yakhe. Solomon ukhuluma nendodana yakhe, lendodana yakhe ukuthi indodana yami ngawulahli umthetho kamama, umyalo kababa. Konke nje lokho akakhuluma la kubalekile. Uthi la verse 3, uthi verse 3 ngifundele isentence leyokuqala verse 3. Isihe neqiniso makungakushiyi. Isihe neqiniso mangakushiyi. Uthi let not steadfast love and faithfulness forsake you. Steadfast love, uthando alungakushiyi. So ke uthando alunamagqubu eseshilo bazalwane, 1 Corinthians chapter 13. Uthi lungakushiyi uthando. So ke mangabe umuntu enothando akagcina amagqubu, noma ngabe umuntu ngampela wekuzwisile ubuhlungu, umuntu wakehethile, wabhikwa wayizenza wayisitha sakho yena nje, thina bazalwane asihambe isikhanda izitha, but umuntu uma yethandela nokuba yisitha ngenxa yokuthi mhlawumbe umelene nevangeli noma ukuhlukumezile bese ehambela kude nawe, but thina lithe iBhayibheli sibathethelele, sibakhulekele abasonayo, sikhulekele izitha zethu, sibathethelele. So uthi-ke lana uthando lungakushiyi. Uthi-ke themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kwakho ukuqonda. Kakhulu kusethi kuverse 7, ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Uthi mesaba uNkulunkulu udede kukubi. Ukugcina igqubu into embi. Ukugcina igqubu. So-ke siyadida kumagqubu, siyadida ekwenzeni ukube, ekwenzeni isono sokuthi senze amagqubu, sigcina ama-record of izinto ezi-wrong abantu abazenzile kithi. Uthi be not wise in your own eyes, fear the Lord and turn away from evil. Ukwenza kanjalo nalokho konke lokho kungasenhle okuthiwa sikwenza ukuhle. Uthi ukwenza kanjalo, it will be healing to your flesh and refreshment to your bones. Amen. So uyabona ukuthi le nto yokwenza izwi likaNkulunkulu, yokusaba uNkulunkulu, yokuyeka okubi, okubo kuyini okungamagqubu okunye kwakho, ukuyeka okubi sisaba uNkulunkulu ngokuphelele, lokho kuyakuba impiliso enyameni yethu, in our flesh, kuphinde kube refreshment to our bones. So ke uyabona ukuthi thina asidingi izinto zakulelizwe, amaphilisi akulelizwe, idakamizwa zakulelizwe ukuze sibe refreshed in our bones, but sidinga ukugcina imiyalo kaNkulunkulu, sidinga ukusaba uNkulunkulu, sidinga ukuthemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yethu, sidinga ukugcina uthando nokukholeka nokuthembeka enhlizweni yethu. Ilezo zinto nje sidingayo. Uma singabamba lezo zinto kuyoba i-refreshment emathanjeni ethu. Amen, haleluya bazalwane. Bengiqala nje ukugcizelela no verse 3. Othi isihe neqiniso makungakushiyi. Ubophe entanyeni yakho, ukulobe ezibhebheni zenhliziyo yakho. Bazalwane, le phathi nje ngifuna uyichaza ukuthi isihe neqiniso makungakushiyi. So bazalwane, into ejwayele ukwenzeka ukuthi kujwayelekile ukuthi uthole ukuthi umuntu uze uyaxoxa ukuthi yazi nganginenhliziyo enhle kabi mina, abantu bangikhuba ngaze ngashintsha. So bazalwane, incwadi engcwele iyasikhumbuza ukuthi sihe masingasishiyi, kabi ungabavumeli baze bakushintshe le nto uNkulunkulu. Ungaze ufane nabo bazalwane, nabo basakhwele lo moya obakhwelile. So wena hlala uhlezi unesihe, unothando, bekukhuba benjalo. Isihe wenze sure ukuthi asikushiyi. Haleluya. Amen. Nalento yempindiselo esakhuluma njalo mamncane, lento yokuphindisela ukuthi ngoba ungenza okubi nami ngifuna opportunity yokumenza okubi. Lithe iBhayibheli thina asinqobe okubi ngokuhle. Uma umuntu engenza kabi, mina ngumntwana kaNkulunkulu, kumele ukwenza kahle ukuze nqobe lokho okubi yena akakwenza kimi. Lithe singaphindiseli okubi ngokubi, kodwa sinqobe okubi ngani? Ngokuhle.
alibonge igama likaJesu. So nje sina bazalwane sinikezwe lo myalo, masenza kanjalo kuyoba impilo esemathanjeni ethu, kuyoba i-refreshment, kuyoba ukuvuseleleka emoyeni wethu, siyoba refreshed emzimbeni yethu, sivuseleleke, sizwe nje siphile emathanjeni, sizwe siphile enyameni, sizwe si-healthy. Kanti why? It's because sigcina imiyalo kaNkulunkulu, eminye yawo ukuthi siyathethelela. Amen. Haleluya bazalwane, ngikhumbula nencwadi 1 Corinthians chapter 13 lapho ichaza khona uthando. Mayiqhubeka ithi uthando alucunuki. Uthando kusho ukuthi bazalwane, if usothandweni awubi nenhliziyo encane, but ukungaxoleli kwenza ukuthi umuntu egcine ebe nenhliziyo encane. So izinto ezikanjalo bazalwane masiyiqaphele. Haleluya. Amen. Okay, bese-ke siya chapter 17 khona la kwizaga chapter 17 uverse number 22. La ufundeka khona kanjena, inhliziyo eyanamileyo iyikhambi elihle, kodwa umoya owaphukileyo uyomisa amathambo. Amen. A joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Inhliziyo ethokozile nje ejabulile iwumuthi omuhle, it's good medicine. Umoya odabukile uyakhathaza amathambo. So-ke izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthi if sinenhliziyo ejabulile, and ijoy ke ayitholakali ndawo ngaphandle kaJesu Kristu. Athi umhlabeleli lenjabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Bese mayiqhubeka lo mhlabeleli uthi eyelizwe iyadlula, ayinakho ukuthula. So-ke bazalwane, a joyful heart, uJesu lethi joy, uJesu is a source of joy. He's a source of peace in our hearts, in our lives. So-ke masikuKristu, sikuJesu, sithethelelwe, saxolelwa izono zethu, sayivuma, savuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, samukelwa uyinkosi emsindisi empilweni zethu. Then lokho kwenza ukuthi inhliziyo yethu ibe ngethokozile. Mayithokozile inhliziyo ingagcinanga igqubu, ngoba mawugcina igqubu awubi happy ngaphakathi. Akekho umuntu onegqubu othiwa hayi uhappy, uhleze happy. No, because igqubu liyawucrush, liyawucindezela umoya womuntu, liyawucindezela, liyamhlukumeza yena umuntu lo oligcinile igqubu. So-ke uthi-ke joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. So-ke singavuma amathambo ethu onyiswe, ukoma kwamathambo konda zaca umuntu abe mncane, kanti udliwa amagqubu akawagcinile against abanye abantu. Amen. Bazalwane, sikhuluma nje ngento ebaluleke kakhulu ukuxolela bazalwane. Esasho nje udadewethu bazalwane, ngokwento engiye ngayibhala nje ensukwini ukuthi ukukhathazeka kudala ukuthi ugcine ukhathale enyameni. Umthola umuntu usungathi uyavilapha, usehlezelele, inkinga ila ngaphakathi, ukhathazekile, ugcine ukukhathazeka, ugcine amagqubu. So bazalwane, uNkulunkulu asisize kakhulu, sifunde ukuxolela ukuze sokhululeka. Amen. Okay-ke bazalwane, ngicela sifunde ivesi lokugcina, nothande sikukhona word but I believe lokugcina okwanamhlanje noma okwakule video. Uchapter number 5 uJakobe, uchapter number 5 sizofunda khona uverse 13 seqe sithi 15 16. Jakobe, yes, chapter number 5 sifunde khona. Sikhuluma ngalento bazalwane, singakhohlwa sikhuluma ngale ndaba yani yamagqubu, ukuthi kuyingozi kuphi ukugcina amagqubu, kuyingozi kuphi ungaxoleli. Ngicela ufunde sisi uverse 13 uzoweqa 14 15 16. Okay, haleluya. Fundeka kanje. Kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? Makakhuleke. Kukhona owenamileyo na? Makahube. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse, noma enzile izono uyakuthethelelwa zona. Amen. Uthi kuqala ku13 ukhona nohlupheka phakathi kwenu makakhuleke, ukhona othokozile makahlabelele. So makahlabelele acule nje dumisa uNkulunkulu. So bazalwane, noma sensizini sisebuhlungwini, sisekukhaleni, lithi izwi likaNkulunkulu masidlula kulezo khathi asithandaze. Othokozile adumise uNkulunkulu. Uthi-ke kuverse 15 uthi umkhuleko wokholwa uyamsindisa ogulayo, inkosi yakumvusa isono uyoxolelwa. So yabona ukuthi kuyenzeka sometimes umuntu uthola ukuthi uyagula kanti why kunesono akasenzile. Esinye sezono, ngoba namhlanje sigcina i-forgiveness ukuthi umuntu umuntu uma kune-unforgiveness engaxolelile enhlizweni yakhe, engaxolelile empilweni yakhe, leyo nto yenza ukuthi kube nokugula.
empilweni yakhe. Yingakho-ke selithi la kuverse 16 lithi vumani izono komunye nakomunye ukuze niphulukiswe. So-ke uma ngabe umuntu ezwe ukuthi akaxolele, khona abantu abamona wangaxolele, fanele ayinike ithuba lokuthi athole umzalwane, aconfess kuNkulunkulu, yes, kodwa athole nomuntu azokhuluma naye ukuthi hey mzalwane, nginenkinga kanje yokungaxoleli, angithetheleli, bese kwazi ukuthi athole ukusizwa, athole ukuboniswa, athole ukufundiseka ngenxa yokuthi uyavuma isono sakhe, uyahlambuluka, uyavuma izono zakhe. Amen. Amen. So-ke sisho njalo-ke nje bazalwane, lithi-ke iBhayibheli umkhuleko olungileyo uyamsindisa ogulayo. So-ke bazalwane, uma kukhona umuntu ozwayo ukuthi uyagula, kanti uma ethi eyihlola uyabona ukuthi ngathi inkinga kuye, akaxolele bonke ababonile, abathethelele. Okay, kunento eshiwo umama uncane ukuthi sometimes kuyenzeka ukhale ubobona lapho uthi awukaxoli. Iqiniso lithi it's true, kuyenzeka umuntu akhale ngenxa ukuthi ngampela akapholi noma akakaxoli, sorry. But ngifisa ukuveza lelo olunye uhlangothi futhi ukuthi kwesinye isikhathi hhayi ukuthi kwesinye isikhathi ukuxolela ngokaNkulunkulu into ekumele siyenze manje. UJesu bathi bemshaya bemfaka ibhikili la esesiphambanweni kubuhlungu, evuza igazi, bemfaka umqhele wameva ekhanda, bemgwaza uhlangothini. Bathi simuza uJesu uthini? Uthi babathethelele, yes, ngoba bakwazi abanjani abakwenzayo. Kanjalo neStefani bathi bemkhanda ngamatshe. I believe ukuthi wayebuza ubuhlungu yamele ukuthi ushawa ngamatshe. Bathi simuza ememeza ethini? Ethi babathethelele, ungasibaleli lesono kubo, because babe nomoya wokuxolela. Ukuxolela ngokukaKristu, sixolela umuntu esasenza ubuhlungu, sixolele right there, right now, right then and then. Nokho kuyenzeka kwesinye isikhathi iprocess yokuhilisheka, uthole ukuthi umuntu uma ikhala akakhali ngoba engamxolela, ukhaliswa ubuhlungu bento eyenzekile, ukuthi okay lento eyenzekile ijulile. Mhlambe omunye kwenzeka nje into ebuhlungu empilweni yakhe and umphumela wakhona namanje usaqhubeka. Uthole ukuthi kuyenzeka, uthole ukuthi usexolile but uma kuvuka sometimes kuvuthi yaba buhlungu lento noma umphumela wobuhlungu abuzwa usakhona, kodwa uthole ukuthi uyasho uNkulunkulu ngamxolela, ngicela umthethelele nawe. So i-process kwesinye isikhathi iyathatha i-healing, iyathatha i-process. Uthole ukuthi ubuhlungu abupheli manje but buqhubeka ubuhlungu uze kufikela khona uJesu umuntu emlapha khona, uze ukuthi hayi usepholile, azizwe naye futhi ukuthi hayi sengipholile, sengipholile. So-ke kuyenzeka kwesinye isikhathi kube kanjalo bazalwane, kodwa whatever the case may be, ukuxolela simele ukwenza immediately, simele ukwenza nje ngoba uJesu angabuya besakushaya, uJesu angabuya besakuhlukumeza khona lapho. So-ke uma kunegqubu umuntu usesengozini yokusala, kanti ubenganenzanga sono esitheni, yena ubeyigcinile ebungcweleni, usaliswa nje ukuthi ngoba akaxolelanga. So uNkulunkulu bazalwane uyasikhumbuza, uyasikhuthaza, uyasifundisa ukuthi sibaxolele abasonayo. uNkulunkulu uma simnxusa sithi asithethele izono zethu njengalokhu nathi sibathethelele abasonayo. Amen. Haleluya. Bazalwane, ngicela ukuthi iqhafu kancane. Yebo. Bazalwane, abanye baze bethathe ngisho isinqumo sokuthi bayibulale ngenxa yokungaxoli. Yeah. So bazalwane, ukungaxoli kunomphumela omubi kakhulu. So nje siyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi asilekelele bazalwane, sixole ukuze soba abakhululekile impela. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane, namhlanje iphela lapho ke video yethu egameni likaJesu. Siqeda lapho nje namhlanje. Siyafanelisa bazalwane, thank you for watching. uNkulunkulu aqhubeka asigcine emakhaya, abe nathi egameni likaJesu. Kuyintokozo njalo ukuba nani. Siyamthanda ngothando lukaKristu Jesu Inkosi yethu. Amen.